Sanibonani uMpumamabele lapha kwaHlathi uDirector Mandlethu Foundation okuyinhlangano esebenza ngokungenzi inzuzo. Sihlanise umphathi waHlathi lapha kuzoxoxa ngezinto eziningi ezingase ziwuthinte sibone ukuthi singasizana kanjani. Njengokuthi inhlangano yethu isebenza lapha yana ukulwa nodlamo uqondaniswe nabantu besifazana besilisa nabantwana, iphinde ilwe against crime, iphinde inhlangano yethu ilwe against indlala. So sihlangane lapha somphakathi wakwaHlathi ukuzoxoxa ngalezi zinto sibone ukuthi singalelelana kanjani ukuya phambili. Amandlethu Foundation ipromise umphathi waHlathi ukuthi izosizakala ngokuthi bekhona i-training ezokwazi ukuthi balekelele bekwazi ukuzivulela amabhizinisi amancane kakhulukazi focusing on agricultural food production and also poultry farming lapha yana kwaHlathi number 2. Siyabonga. I-training imahhala. Akekho futhi umuntu ozobhalwa phansi ukuthi cha laba wena ngokusufikile. Kuzomenyezelwa kuthiwe abeza abantu ehholo agriculture is there ukuzofundisa abantu ukuthi kuzikhuliswa kanjani izinkukhu. From egg, chick, ithwane, egg iqanda, chick ithwane, to i-broiler useyinkukhu ethengiswayo. I-organization nozawethu sinephupho lokusupply ama-bripeg kwithina esisupply ukuze sikwazi ukwenza lama-programs esisuke sesiwenza sithi we are giving back to the community. So ngifuna ukuthi-ke umuntu olayindlini will receive an SMS, no training ezoqhubeka. Omama nivumelekile nezo ugovernment-ke bathe manje asinayiyenzi lento yokuthi sithi 30 from 18 years to 35 years akusavumelekile eSouth Africa ngoba kusho ukuthi sithi nina anivoti after bani 35 years. Ugovernment-ke mayesiza usiza wonke umuntu lolo suke emphakathi. Uthe-ke thina asivuli iprogram yini ukuthi wonke umuntu okhona ngalelanga namhlanje. So ngoba ikhona ama-numbers wena sizonifonela futhi kuzoqinisekisa abantu bancane nini senibadala ukuthi nibe ingxenye yokuthi nifunde noma nitrainwe kanye nabantu abasha. Then nithole certificate zenu. Yabona umese certificate sakhe. Ngisaunderstand kuzoba kuyena ukuthi seninolwazi, I'm starting my own business. Uzoba kuyena ukuthi uyahamba uyofuna umsebenzi noma simfundisa umsebenzi kuwo wonke lama-shops esaziyo ukuthi bayayenza le program yokukhulisa iy'nkukhu. Yabona siyayibona le nto ethi together we can fight what? Poverty. Ayikho into ozobona umsebenzi kanza kwethu ozowuthola uhlele ekhaya awukho. Isizwane ngami leso